odokotela abansundu behluleka nabathandaza babefika namakhola emzini walendoda yayinduna kodwa bonke laba bantu babehluleka ukuyisiza yase ihlala ilele lendoda nokumaya kwangasangeni ngomlomo yase izwa ngelinye ilanga kuba ukhona umuntu ogama lakhe luShembe obasizayo abantu yase ithumela insizwa zayo kanye namabutho agibela amahashi emzini wasoSuthu kaNongoma enkosini enkulu uBhombela athi mayefika kuyona athi Nceku sithunyiwe induna yakithi ondiyeza ukuba sokucela uzomsiza ngoba usegule isikhathi eside uyezwa kuthiwa uyabasiza abantu yayisithi ndamhlathi kamayekisa kulungile bantu bami ngiyawufika kusasa nitshele induna base behamba laba bantu bebuyele emuva badlulisa umyalezo owawushiwo induna nampela lathi liyangumtsha wendoda yase ifika inkosi enkulu yasePhakameni base behlangana abantu nabanumzane bendawo bezobuka lo muntu ofikile ukuthi le ndoda njengoba sekuhluleke bonke abantu yona iyakumsiza ngani wayesecela uShembe okuba bethatha umcengezana bemkhela amacubane wayesefaka imino mbili kuona wayesethi bantu abami mphuziseni bathi mase bemphuzisile wathi ngisondelezeni omunye umcengezana wathi ndoda mangabe uzwa lapha kuwena kufika into ethi buyisa ubuyisele kulomcengezana ngempela le ndoda yabuyisa la kuyona waphuma into isigaxa eyayigoqwe ngobulwembu wayesethi ubaba mkhulu ivuleni mabe ivula lento bathola phakathi kunamabhodlela akrashiweyo base bethi-ke laba bantu mntu kaNkulunkulu siyabonga wathi kodwa khona into engiyibukayo ngawe bathi laba bantu hamba ibanga elide ngenyawo njengoba ufike nalapha ekhaya asibonanga into ubuyigibele bengahambi ngemonto bengahambi ngehashi base bethi laba bantu njengoba uzobuyela eThekwini naseThekwini uyobuyela ngenyawo ethi inkosi yamaNazaretha yebo bantu abamkunjalo eyisithi le ndoda yakandiyeza nkosi kukhona ihashi lapha emahashi nama sesibayeni elokhulazalwa leli hashi akaze ligitshelwe liyabhoka lolaka wayesethi leli hashi bengicela ukuba ngunike lona uhambe ngalo sikhona nehlalo namatomu engangukuthengile ngithi ngiyakusebenzisa kulo kodwa ngenxa yolaka elinalo akaze ngusebenzise yayiseyilanda leli hashi lendoda na ihlalo zalo namatomu endlini base bemnika ubaba mkhulu bathema bemnika wayesesondela kulo wayesebrasha lapha esiphongweni lasebheka phansi thema ngabe libheka phansi laseshaya amakhala kakhulu maqedwe ukushaya amakhala laseshaya ngenyawo embili zangaphambili wabonakala uShembe esondela emakhaleni aleli hashi uthi bantu bami niyalizwa into leli hashi lithini bathi laba bantu cha kasilizwa uthi liyakhuluma abantu abamleli hashi lithi wena ndoda njengoba bewugula nje sewugula isikhathi eside ungasindi lokhu kufa okuphuma kuwena wadliswa indoda yakwasibanibani lapha yana ngaphesheya ngoba yayifuna ukuthi endaweni beyiyona induna othi-ke uShembe kodwa abantu abami ningabe nisebenza lutho bayekeni uNkulunkulu yena uyakuniphendulela yasethatha indlamhlathi leli hashi ayinikwe le ndoda kandiyaza emveni kwalokho le ndoda yayisibiza umndeni wonke yathi bantu abami wozani lapha yayisithi nibonile bonke abantu zonke inkonzo ihlulekile yayisithi-ke lapha ekhaya inkonzo siyobusa noma seyolandelwa yathi inkolo kaShembe okuyinkolo yoMnazaretha wonke umuntu lapha ekhaya uyogcina iyisabatha wase kufika indodana yakhe endala lo mnumzana yathi mayiwuzwa lo myalelo kayise yasethi yona cha ayikwazi ukulandela umuntu yona inezinto zayo ekholela kuzo eyayifundiswe esemkhulu indaba yesabatha kayingeni wayesethi uyisemntanami
mangabe ukwehlula ukuba ugcine isabatha kulomuzi njengoba ngithi lodina isabatha mawubona usuyindoda usukhulile yathi phuma uhambe uyokwakha umuzi la uyokwenza khona intando yakho yayisiphendula lensizwa yathi baba lo muzi ngoba uwakhile kangono wakho awukwazi ukungixosha kona kodwa umuzi wobaba mkhulu mawufuna ngiphume kulomuzi okushuthi kufanele nawe kuze kube nezingane zakhe eganwayo eziyokwakhela umuzi oyoshaya umthetho kuwo hayi lona wawakhela ubaba mkhulu wethu ethi indaba kaShembe lapha engathi ifunda umfowethu fundisa indodana yakho ukuhlonipha wena mzali wayo ukuze isono songahloniphi kwayo abazali bakho singabizwa phezu kwakho kodwa kuyinkinga ngathi thina amaNazaretha abazali bethu ngalenkolo kaShembe bayehluleka ukuyifaka ngenkani bayehluleka ukusiphoqa umuzi umzali wami ethi ingane ungayijahi ngokukholwa uyoyifikela njengoba ulapha nje ngizele nginezingane ngisonta ngedwa ingane zami manje sitobhana nensanga ejointini kodwa isabatha kodwa incwadi esiphethe iyasibopha ethi mawungayifundisanga kahle indodana yakho nendodakazi yakho isono sokweyisa kwayo siyobizwa phezu kwakho kungayingozi maNazaretha sibahle kangaka sigqoka ingubo ezimhlophe kanti ingane zethu zincike ngamajoyinti ziphakamisa amabhodlela amabhekebuli cha uyayibona yini ingane kaNkosana uKhoza kodwa yena kumanje ubabaza inkonzo yesabatha ingane yakhe ifikisa abantu ngebhodlela kaTshwala ejointini ithi ngizokugonisa amathumbu Tase elensizwa iphikisana noyise bathi mangabe bengazwani wasekhamba isikhathi yaseyakha intulo ukuba ubaba wayo lapha ekhaya bengamsusa kanjani yesihlangana nabantu bangaphandle ngelinye ilanga bafika kusihlwa yamfica uyise khona endlini kuthiwa uyise wayemkhulu nomzimba yayisingena le ndoda yamshaya uyise yabona ukuthi akafi base bemvalela ngaphandle zasezokhola indlu ayehleli kuyona uyise lezindlu sakudala-ke bezakhiwa ngopata bengafani nalezi zanamhlanje Baba sebeyokhela lendlu uyisulele phakathi yasha lendlu thwale ndoda umlilo waze wangena kuyona ngenhlanhla kwathi mase kushaya isicapha thwasa sesiyawa yaphuma le ndoda igaqa ngamadolo kodwa umzimba wayo sewubhucubilusha yezi indodana yakhe khona njalo yafike yambamba yathatha umese thwa yayimsiki itubu lapha shekhona ikhama amafutha iwakhamele ebhodleleni iphinde imsike ikhama amafutha iwakhamele ebhodleleni izwe lakhishwa uyise lokugcina kuthiwa wathi mntanami awubulala mina noma mntanami ungisika ngiphila kanjena ungizwisa ubuhlungu wathi wena ngeke ube nalo ithina mntanami kodwa wena angeke ungcwatshwe uyophelela enjeni inyama yakhe odliwa izinjozi uhambe emhlabeni wathi mayeqeda lamazwi lomnumzana wayesehamba emhlabeni wasefishwa wahamba isikhathi le ndoda yafihlwa yakhula lensizwa nayo yaganwa njengabanye kwathi ngelinye ilanga yaseyigula lensizwa bazama ukuyelaphisa behluleka abantu yayisihlalile emseleni abantu ababesuke behleli naye endini thomake yaphuma wamshiya edwedini wayezwakala esekhala ememeza ethi ngilekeleleni nazi imalasi ngidla mabethi bayafika abantu endini abayiboni malasi bethi iphi ethi nansi uphambana nawo ngomnyango mabethi bayambuka lapha emzimbeni isicubu iphume naso kodwa sayibona uyena yedwa abanye bomndeni babengayiboni ngoba wayehleli isiqalekiso sayise wase waphela ephelele njeni lomuntu akazangcwatshwe wafatha sekuthatha amathambo ngoba into yayimshaya waphambana noyise nathi insizwa sakithi uma silandela lo Shembe abazali bethu bahamba emhlabeni besonile ikhona ilinhlanhla esiyoba naye ebusweni kaNkulunkulu njengoba ubaba wakhala la nje ethuneni wafe usonile sewayicela intethelelo kuye Eyogcina khatha kusekho ayikhuluphala idla igadi umsweli
Ngelinye ilanga enkosini yamaNazaretha ngifonelwe insizwa njengoba besebuhleni ithi le nsizwa emfowethu ngiyacela makwenzeka ufike ebuhleni ethi nami ungibike ithi lapha ekhaya dlala usizi lapha ekhaya dlala ukuhlupheka ngithi mfowethu yini kwenze njani ithi kwahamba ubaba njengoba ubaba hamba emhlabeni asikuthola ukuphumula ubaba uyabuya uthi wathi mayihamba emhlabeni wafa waboshwa. Mfowethu kwakwenze njani ithi kangazi mfowethu asona amaNazaretha thina lapha ekhaya kodwa okwesikelela kuloNkulunkulu wakho ushambe kukhona into amaNazaretha eyenziwa obaba bethu nami ngibonile ezweni lakithi nawe uyibonile ezweni lakini abanye bobaba bethu lento bayenza ngisho sebekholwa kufanele bebeqinisweni kaShambe bese behluleka umthetho wegceke kanye nomthetho kaShambe sinaphethu kathole ngomunye unyaka ufika umakoti uthi lomakoti maNazaretha ngizocela umthandazo uthi lapha emzini engangiganele bona sengahamba ngawushiya umuzi izinto zonke ivaliwe uthi into eyangishisa umuzi maNazaretha iyodwa uthi umyeni wami kanye nomnakwethu esasigane naye omncane kanye nomama bahambe emhlabeni ngokulandelana kodwa bonke laba bantu umali yangoshona ilanga uthi qhamuka ubaba phambili bese ba umama bese ba umakoti lona esasigane naye bangene ngesango ngibabuka bese beyongena endlini yakagogo umama ahlale ngapha umakoti ngapha umyeni wethu ahlale ngapha uthi bonke laba bantu abakhulumi kodwa sebahamba emhlabeni. Sihamba siyothandaza uma sifika sithandaza khona sibuza uthi umfundisi ungema eguqile lapha ekhuluma nayo le ndoda uyabona ke manje le Nazaretha engayihambi imthandazo maye memeza umshumayelo ovuka nathi ememezona nathi wena ucabange ukuthi ngizoba ngiyohlala ngakusiphi isitolo esine Wi-Fi yamahhala usenkingeni uthi umNazaretha ugqoke namhlanje ngoba uzokuthiwa khona abezayo abangasabathi la unenkolo yebhayisikili ngelinye ilanga uyothi uyagibela kanti ligijima phezulu ohlwayiwe uguginqu sathi masithandaza uthi umfundisi ebuza lapha kulomakoti uthi nkosikazi yini eyadala umyeni wakhe ehamba emhlabeni uthi baba kangazi kodwa ngoba laba bantu babekhona endlini asikhuluma into ayingekho thi masikhuluma ngoShambe sikhuluma into enobufakazi ingakho usizwa siqinisa sithi uShambe uNkulunkulu. Amen. Ithi ke le ndoda ithi mfundisi lokungahamba emhlabeni ngathi mangihamba ngafike ngaboshwa uthi ngesikhathi ngaganwa yilo ntombazane ngamthole nomntwana singakakholwa ngathi mase ngene enkolweni wayesethi umama mntanami uyazi ukuthi njengoba nguzele nje lapha ebuzini kayihlo awunayo inkosana awunayo idlalifa mawuhamba emhlabeni nomuzi uyokufa angithi thina amaNazaretha sibuswa yiloyo nto yokuthi ngifuna ukuganwa intombi ngoba ngifuna inkosana noma ngifuna indlalifa kanti kuyenzeka umfana ekhaya azale qala bemdala kodwa uthola ukuthi lona number 3 uyena oyinkosana ethongeni lona uyinkosana emehlweni ethu akanawo umqondo futhi nothando lwegceke luzothanda number 3 umone izinto noma sefanele aganwe ungaganweki kuvele kuzoganwa lona wokugcina kwabo kanti ithonga inhliziyo elibonile enhle nekwazi ukugcinela izinto yilo mfana wokugcina iyabona ukuthi basingathatha sithi akaganwe lo muzi yophela uyothathwa umkakhe behambe bahlala ngasekhweni lakhe akhe ensimini yasekhweni athi noma ehleli lapha kudlula osifari bemmemeza thena sifari siyezwa njalo kuthiwa uhlupha udade wethu lapho songena ngelinye ilanga vele umuzi wasekhweni noma bengafika abantu bakini wethu umsebenzi uthola ukuthi abantu bakini abafowenu babelwa osifari abagijima endlini zangenhla osifari abagijima neyinqoko kodwa bakhona abafowenu inkinga wahamba wayokwakha ngasekhweni muzulawula osifari abafowenu abaselutho
uthi lo bhuti uthi ngathi mase ngiganwa eNazaretha mase ngithatha naye intombi sathi mase sifikile ekhaya esebikwa lo makoti wayesethi umama uyabona ke mntanami ngoba lona ungene intombi wathi lapha emsamo kufanele ubike ngebhuzi bese usho ukuthi uyena nkosikazi omdala ngoba uyokuzalela indlalifa. Uthi ngempela ngase ngibika ngembuzi uthi kuhamba isikhathi ngagula ngahlabeka uthi obaba bangibiza bathi mfana wenziwa yini ukuthi uthathe ingane uyigebeze phezu kwenkosikazi omdala na ngoba lo nkosikazi okhuluma ngaye othi ufuna kuzalela indlalifa asinandaba thina naye ungowakho kodwa thina unkosikazi wethu yiloya nesamlanda noma ngabe wayenengane kodwa wayethandwa yithi sifune zokwakhalela igceke ngoba unomqondo nenhlonipho unkosikazi. Uthi ke lona kwasho umama wasethamba umlando uma wakho uzothethwa leli icala ngoba kushuthi wena wehluleka ukuba indoda wathatha umthetho kama wakhe kufaka ehlathini. Base behamba bayaphela laba bantu eshawa licala leli namhlanje egijimisa ingane kushembe esamba sonikela ngembuzi akulungi lutho. Ubaba wathi mayihamba emhlabeni wafa waphumela kamamncane ngoba wayesemlahlile umamdala bangasezwani walanda umamdala sethiwa umyeni wakho usewashona wafike wafaka inzila. Namhlanje ingane ziyahlupheka nje ubaba wayesethanda umamncane kakhulu ngoba phela lo yana wayesemdala hlathi zase ziwele ngathi futhi imbongo angithi musha phela lona uyafika. Angithi phela lona musha uyafika unefatha usenefika manje lo yanomdala kade wayehlenyuka ehamba ngenyawo enhlangakazi usazoba namansense akasamthandi umangilele naye ufaya ngeyithende. Mawungafa nje manje njengoba usuwahlala kamamncane ungasayi kamamdala uzofuyephi ngoba umamncane akakwazi ufaka inzilo umamdala engayifakile. Akakwazi ukufaka inzilo engayifakile futhi sinsizwa sakithi ngoba siyasithanda isithembu. Uma ngabe ugana umakoti wesibili awukwazi ugana umakoti wesibili ungakamakheli indlu ayofika ngene kuyona nebhokisi awangena amabhokisi emshado endlini eyodwa. Awangena endlini eyodwa. Inkosi ayibusisele kuzwini. Amen.